Bafowethu singamoshi nje isikhathi. Baba egameni lakhe linamandla eliphilisayo, umoya ongcwele siyabonga ukuthi usigcinile sisuke endaweni zonke ngokwahlukahlukana wasihola saze safika phakathi kwale ndawo. Siyacela ke sesingenile phakathi kwale ndawo, sicela ukuthi yonke imibono esizoyiphakamisa kube imibono ezokwakha leli qembu liqhubeke liye phambili, liqhubeke futhi lenze kahle njengoba lenza kahle. Sicela ke egameni likaJesu Kristu uzwe phakade, amen. Chabe ngobe sesayichaza ngesabuyela lapho, kodwa ke nje ngokukhulu ukusheshsha sithi nje on behalf of ubuholi bakwaGuqa naseqhaweni ukhuba kanye nabalandeli bonke bakwaGuqa ngokwahlukana kwabo ngokwama branch, sithanda ukwamukela wonke umuntu okhona noyingxenye lomhlangano. Sibonga ukuphumelela kwa wonke umuntu okhona, washiya okunye ngabe uyakwenza kodwa wakhetha ukuthi makeze la. Siyakubonga lokho nangenilanga ngathi hayi ukuthi mhlawumbe asichazele ukuthi ngoba nje eshaya ikhwela sase sisabela nathi ukuthi mhlawumbe umhlonishwa besibizelana uKhuzani wakaMpungosi. Sanibonani. Ninjani kodwa? Sikhona Khuzani ngoba abantu bafisa ukuthi mabebuza kufuneka benikwazi ukuthi nibe nempendulo. So ke namhlanje cishe nizochazelwa nje konke ukuthi kahle kahle iKhuzani funeral plan isuka phi iyapi, nani futhi nibe nemibuzo eningakwazi ukuthi niyibuze. Kodwa ngicabanga ukuthi khona yonke into ebhaliwe yonke nje baniphethe nje amabhuku lapho xa ngawalahle ngoba kuchaza konke, kodwa nje umuntu uzobuza la afisa ukubuza khona ngoba kumayelana ne-funeral plan. Noma futhi sesekuyiwe eThekwini neSidwiki bofe bebuze futhi mayelana ne-funeral plan akuzoshintsha impendulo, lokho kuchazwe la kuzochazwa nangale, so nizoba ne-understanding eyodwa kulento le okudingidwa ngayo, ngoba abanye bazoyibuza ukuthi iKhuzani funeral plan kahle kahle kwenzakalani, yabo. Okwami kuzoba kufishane nje, kuyisicelo ngomthetho. Bengicela ukuthi umhlonishwa iqhawe lethu uKhuzani ake kube nengxoxo nabafowethu bekwazi ukuthi njengokuthi mhlambe ngicabanga ukuthi kade sizoba nemabhida sasikwazi ukuthi bekunalokhu akade khanjelwa ama branch ngama branch ye marketing nokuthi nama activation ne esizowenza. I think angene kwindaba yama activation, kodwa ke so in terms of iKhuzani funeral plan inte esofocus kuyo between now kuze kushaya uDecember sifuna ukwenza ama activation, and uKhuzani wayethe no angizoconsulta la ukuthi kunama dates esifuna ukuya endaweni esifuna ukuya kuzo, ngizozibeka la ile project ethu ayikho clear kakhulu esosho ukuthi siya kuphi nakuphi. Just for interest sake nginethimba elisebenzayo call center abantu babe SMS bazobaphendula, ngizoba introduce bakhona la masebephelele, kodwa namhlanje ngilethe 3, then kule linye abawu 6 abadayisa estradini laba sobe sihamba nawo activation to activation besisiza ukuthi sidayise. Nawe bawunabantu noted baba ungabaletha kuyo bayokusiza ukuthi uba close labo bantu labo si produce sale. So and then also sizoba iphuzu lakho selizwile lase TV nase radio uKarabo khona so Karabo cela uze ngaphambili Nkosi yami. uKarabo lo i-group marketing uyena ophethe amakampani wonke lawa ekhona egroupini we marketing. I think uzwile, ngifuna nje ukuthi nimbone khona mase nimshaya naye. So hayi kuba bazokubona, take your mask off. So uKarabo lo sebenza kahle naye, uyena omphathi omkhulu we marketing kwi group yonke. Abantu bathi bacela iTV ne radio. Sure. Okay. Amen. Thank you. Yeah.
bengemsukela nje ukuthi okay, asale sengintroduce ithimba lami lonke bese lize enizobabona. Lebo Bongiwe Thabisa, come please to the front. So laba yilaba usisi laba man phone uma benifonela nibaphendule. Banekhalo ukuthi abantu babe SMS bathi I'm not available. Ubuye ufone, mase befona akusaphendula ifone. Uzani ulebo lo? Just say hi. Bingelelana. Ubongiwe no? No Thabisa. Yeah, so ngisebenza nabo ke labo bayanifonela impela ngicela nibaphendule lebo bacela bathi ukuthi bacela ulebo uhlale ekhala njalo athi abantu bayakhuzana abaphendula ifone. Okay, so at least senyabazi kuzoba ne campaign ezoyirana futhi ku social media, so shoot ithombe babingelele bathi mawufonela uKhuzani funeral plan imini ngikufonela cela ungiphendule. Yeah. Okay. So and then Tuti, please come. Ututi I marketing manager 360 Live. Umphathi wakho omkhulu uKarabo ophethe I marketing ye group yonke. Yeah. So uyena ofanele enze sure ukuthi siyangena eradioweni. So seniyamazi. Owakangobese. Ututi ngobese. Yeah, ngobese yeah. Siyabonga. Na umsebenzi wakhe aseqala awenza nkosiyami. So lama adverts siyawa creator iwona esiwafaka kakhulu ku social media. So qala la sibe build up and into enkulu ke. So sehlela ke anzwa. Hayi sohlela nabahlonishwa. Okunye ke engisasala nje kancane kukho kuthi akuncike kumfowethu lo oqeda ukuphawula ukuthi kungabe amanye ama provinces ke o Eastern Cape, Mpumalanga, Western Cape ngoba sinabantu nakhona kungabe inhlelo zalapho zithini kwamanye ama provinces. Yebo. Osisilabo kuthiwa bamukela ingcingo lapha e-call center bakhona eduzane. Yazi ngoba ngikwathatha wami nje kunabantu abaningi ngaba bathi haze befonelwe ngicela ukubuza kusokwenze njani. Sokwenze njani vele? Okay, ngicela ningamsele uKhuzani asichazele. Niseni bafona bengaba amafoni vele? Abacima amafoni or abawaphenduli. Si Abanga ukuthi lokho abakushoyo kuhle and bengifisa ukuthi this program Okay. Through you chair. Okay. Ngangumhlonishwa kade sengicishe ngamkhohle. Yabonga Mthwethu
kunombuzo enginawo la. If singiyo recruiter ke mhlambe ngiyafika kulowo muzi. Inhloko yakho sithi ikhona i-funeral plan la ekhaya esinayo. Bese mhlambe ngimtshela ngama benefits eKhuzani funeral plan. Bese ebona ukuthi ama benefits la ngiza nawo iwona ngcono. Iliphi mhlambe indlela kangayenza ukuthi mhlambe mase join le funeral plan lenye uqhubha nayo noma eyeke. Okay, ngaphendula ngespeed kukuye ukuthi uyaqhubeka noma uyayeka. Mayiyeka for example if ubethatha icover ka 10,000 uyamuva ngapho uthatha ka 20,000 ne akana waiting period kana u 10,000 mayijoin athina ngeke ube waiting period ne but lo 10,000 omunye uzoba waiting period because angithi shift icover. Ngingaqali ngombuzo. Okokuqala mhlambe bekuzoba kuhle ukuthi mangabe kudayiswa ke kube kuhle ukuthi mhlambe ke kudayiswa nala komambona kude njengoba ihlala iqhawe sengathi iTV siyalithanda kulezi insuku. Ne cover amount iyakhuphuka. So in 5 years every year izo in fact bese siku workshop next week uk determine ukuthi for the next 5 years ama increases azoba njani. Will it be prime plus 2 but that determination basa calculator la abezo actuarial science who's determined in the next 5 years funny accrue by how much. So I can't ukuthi I premium increase cover amount increase. So must increase the premium, increase the cover amount. And ngiyakhona futhi ukufona nithi angifuni increase ngihlala kule. Ngihlala kule, ne? But kuyafika isikhathi la FSCA ithi no. Because let it regulated, ne? Ufana ukuthi manje seniyabona ama funeral cover o2000 abazawadayisa because uzowenza kanjani umncwabo ngo2000. Purpose of a funeral cover ukuthi ungcwabe umuntu ngayo. So lento Mina ngicela ukukubuza. iKhuzani funeral plan iyangcwaba noma ikhipha imali kuphela. Number 2, inayo yini i-cashback if inayo emva kwesikhathi esingakanani? Ngiyabonga. So asingcwabi sikhipha imali. However, siku conversation asika conclude sizopartnera with about 4 funeral parlors. La uma uphethe uKhuzani funeral plan you can literally go with mina sizo create ama burial plans. So I mean 3-day car hire versus into esejwayelekile kodwa nathi sinayo. Siyakhona ukunika i3-day car hire. Sikufakela 200 rand a time no gas mawushonela. And then kuba nale i-debt assist abantu bayayithanda ke le because then aseke isidingo sokuthi une debt solution. Ngoba mawuthathe nje le funeral cover yakho le uthola sengikhohlele number khona ithi *1 uyithumele izokunika option lapha na manganayo ile ini option uthi debt assist bazokufonela then bazokusiza ukuthi ba consolidate ikweleti zakho at no extra cost. That's part of the benefit. And abantu abaningi ke le bayayiclaima kakhulu siza abantu abaningi ngayo. Then kune legal assist illegal assist akusiyona illegal cover. Akusiyona. Ukuthi nje mawusenkingeni ngathi bayakuphazamisa emsebenzini awazi ukuthi wenzeni. Start 2 ngizoyikhumbula number manje. Uthi illegal assist bayatsho ukuthi sekwenzeka so bazoku-advise legal ukuthi uwenza njani. So it's telephone advice nje eka-advisayo akusi legal plan ngeke baku-represent court. Ne ngeke baku-represent court. And then i-trauma counseling but also it's over the phone. Sanda kuyifaka leyo. And then i-funeral assist ke isizwe isetshenziswe kakhulu yilaba asibabiza ama 2000 bavese bashonela abazali abakaze baye emncwabeni abazubenze njani bazofona labatshela ukuthi ufonela lo wenze sona so iyabasiza ukuthi ba plan umncwabo. So iwona ama benefits akhona lawo enza ukuthi le funeral cover le ibe ngcono kunesinye isandla. Okay. Okay, Hlokusasa nombuzo. Alright. Ngiyacabanga nomhlonisha oqeda ukusijoyina njengamanje. Ufowethu Makola mhlawumbe ngathi bengicela nezinye induna mangabe seconfirm ama dates zizama ukukhetha indawo la
ekunabantu khona ezinesiphithiphithi ngeke uze uhambe uyothengisa i-funeral plan yabantu abamnyama endaweni ey'fana noSandton ngeke baze bakunaka bakelungu. So we need to go in kuwama-hostela nazo zonke lezo iy'ndawo. Enye into bengiyicela ebuholini ikakhulukazi ukuze sibonise ubumbano ne-support for le campaign. Uma ngabe ubuholi bungekho busy ngaleyo weekend or that date bebe khona ukuzo-support i-initiative. Njoba indlu igcwele nje namhlanje ngazi abaningi bafikile ngoba bazofuna ukushuta. What we are trying to do is trying to simplify insurance ukuthi abantu understand, right? Ibe relatable kubantu nathi esibaziyo, right? Ingakho sibe nale session namhlanje ukuthi sichaze kabanzi ni understand ngoba ngizwele isikhathi ngifika bekhulunywa ngale zinto lezi zama pyramid scheme, so ayikuyona i pyramid scheme le, right? Elinye ithuba ke mhlambe angazi uMakalo uke wachaza yini. This thing it can create a sustainable income for us, you know. Atke ngihlaziye ke leyo. Ukudayisa insurance, you know, it's a wealth creation job, right? Ngoba uma udayisa insurance namhlanje, right? Lo muntu omdayisele uma eqhubeka ekhokha, right? Uqhubeka imali lokhu ingena, right? The more people you sell to, imali nayo futhi yadlondlobala, right? So kunethuba ke for thina njengeyinduna, right? Ukuthi sikwazi ukudayisa umshwalense, right? But ke akuyena nombani ongakwazi ukudayisa umshwalense, right? If unesifiso ngezwakala, oh okay, if unesifiso sokuthi udayisa umshwalense permanently or full time, right? Kuba khona ama processes okumele like kumele ubhale exam ethile, lo exam iyezigunya ukuthi ke manje usuya understand umshwalense usungawudayisa umshwalense. Akusho kodwa futhi ukuthi kumele uye kumsebenzi wakho lo wenza njengamanje, yabo ungawudayisa as and when unesikhathi, right? So uthola imali ethi xaxa, right? But kune process kumele utrainwe, kumele sicheck ukuthi usuya understand umshwalense and all, and I'm telling you uma sukwazi udayisa umshwalense ngeke uphinde usole imali e-airtime, ungathatha ngisho isithembu. Bengasho njalo. Suyayona ke manje le. Suyayona manje le. So I point engizama ukul address ukuthi okwamanje mhlambe asika understand or asikayiqondi kahle ukuthi ukudayisa umshwalense kuyinto kanjani, right? But abantu abawudayisa umshwalense bayenza imali, ne? Ngoba the moment abantu beqhubeka bekhokha imali iyaqhubeka iyangena nakuwena, right? So ithuba leli esilivulelayo nakunina, right? Ukuthi if uma ufuna ukusondela eduzane kulento insurance ukunikeza training senzo show ukuthi usuya understanda udayisa, and I'm telling you uzovuleka into eziningi la ekhanda uma so understand noma imali masingena every month ngeke uyisole, right? So uma ubheka ama companies anjengo Old Mutual oSanlam awamakhulu nje ngephutha akhuliswe yiwona lo insurance, right? So u360 Life I think uMakalo uke wayisho la it's a fully black owned insurance company, right? Nathi ngakho nathi indlela esenza ngayo, right? Sisondele kubantu bethu, simplify, singayicomplicate. Ingakho futhi ngithandile nembuzo kade nibuza earlier on, right? So that sizokwazi ukuqonda ukuthi lento le esikhuluma ngayo iyini kahle kahle, right? But ngifuna nje ukuthi nginivulele lelithuba ukuthi abantu abangasebenzi nali ithuba lokuthi banjani bakwazi ukuthola income. Sikhohle lento yama grant, ake sisebenze.
ilokho nje bengizokusho Ngiyacela ngisacela nanini yohlezi ngicela ukuthi asuthathe serious lo mshwalense futhi uzubona emhla kushoniwe ukuthi even ngisho 5000 udlala enkulu indima u5000 rand nje makuthiwa kushoniwe yabo udlala enkulu yami indima kancane ungathola umshwalense ozokwazi ukufakela ngisho abantu abawu12 yabo balode nje bonke abantu balode nje bonke abantu futhi ke uzosiza kakhulu ngoba ngangilwela lokho ukuthi bakhona kwimi imshwalense abanye abantu bayawuthanda umshwalense womuntu abamaziyo abazokwazi ukuthi uma kuthiwa akabhadelwanga uzokwazi ngizothinta abani yabo kunokube ungazi ukuthi ubani nanokuthi kuya-understandeka isiyakwazi ngakwazi nanokuphusha wonke indlela umuntu asheshe abhadaleke kuze izinto zenzeke ngendlela ekuyiyo ongazi lutho ngendaba zama-SMS nani umbuzo wami ulana ukuthi ngenze akupha amahhovisi e-funeral plan nje ngifuna ukuyojoyina ikhuzani funeral plan ngizohamba ngiphume ngibheke ngakuphi bekuyilokho nje umbuzo wami. Hayi cha sibonge mfowethu hayi bese ngakulindele